Ake ngikhuleke umhlaba wonke nasendaweni zonke la kuhamba kufinyelele khona lo mfanekiso oqoshweni bingelelwa yingwe ehamba namabhubesi impunga yesintu umfoka mbanje ukhathini umshana waNgcobo Fuze omashiya mahle sengathi azoshumayela. Angihambi ke ngedwa namhlanje ngihamba nomfoka Khoza. Baba Mkhathini uyaphila? Impilo ikhona ke hlala. Awu madoda sekuyisikhathi eside sagcinana. Athi phela mfike ngithi. Yeah. Nami bese ngibanjwa ibhizanyana. Yebo kodwa nje ngiyaqhamuka hlale ngiqhamuke ngisekhona. Umfoka Khoza phansi le empangeni iqande lahluka lasala lodwa kwabakwabo ngoba lona laba bomva amanye emhlophe ngokujwayelekile ihlahla semagic esamila phambi kwendlu kakhokhwakho kaMathonsi bathi abadali lapha esasemankwanyaneni isikhukhukazi safukamela khona leli iqhodi maqeda laba lesizwe sonke likaMthani uma bizwa ngekhwele emphelandaba sabele phansi le empangeni. Mfoka Khoza ngekathi ufika la mfowethu wafika wanyakazisa kakhulu ngoba waphumela obala wathi wena izilwane zikhona kodwa wabusuchaza ukuthi lezilwane zikhona ndlelani. Ngiyafisa ukuthi umbukelo wempunga yesintu uphinde futhi umchazele okuwukuthi uma umfoka Khoza eyinyanga kunjalo egaya izilwane ephatha izilwane kungabe umuntu ophatha izilwane usuke efuyile yini noma usuke ephethe amafutha noma amathambo njalo njalo. Konke kuyenzeka ufuye. Yeah. Kuyenzeka ufuye isilwane njenge izilwane lezemkhuba. Yeah. Imkhovu noma ntindane notikoloshe. Kuyona kwa utikoloshe kenye. Okay. Ayikho into ekuthiwa ngeke uyithola ngeke ubone utikoloshe. Isilwane esinzima kabi leso. Yeah. Yebo kungokuthi umuntu usuke ehlala ngabantu umethi umuntu kunamafutha kaTikoloshe. Usho kanje? Hayi umoya onzima lo wana. Yebo. Utikoloshe awuyona inyama umoya. Hayi awuyona inyama utikoloshe. Umoya omubi. Yeah. Okhandiwe. Inhloso ukuthi wenze okuthile. Uyabhubhisa. Uyabhubhisa nje ekhaya manje nje impela ekhaya navalwa ngotikoloshe. Ngeke niye phambili. Mfoka Khoza uyathinta lokho ukuthi kuyenzeka vele umelaphi uthola ukuthi uzofuya aphinde futhi abe nazo zomoya aphinde futhi agaye namathambo. Kungabe yena umfoka Khoza umiphi lemikhono ufuyile noma ugcina ngokuzigaya izilwane? Ugcina ngokuzigaya kodwa sengizofuya. Usuzofuya? Sengizofuya. Manje ukufuya kanti akukhona ukubi. Hayi uma kuvumile akuma kuvukela amakhehla ayifuyile mhlawumbe ke kwinhlambuluko ngoba phela abantu abaningi onakhehla lami bayithanda inhlambuluko kunjalo. Uma wena usuzofuya ngabe isiphi isizathu esizokwenza ukuthi uqale manje ufuye izilwane lezilwane ozobuzifuyile zizoba naluphi usizo emsebenzini wabantu abadala owenzayo? Ngifuna ukuba indoda ndlelani umusu uphakeme phela mkhulu usukuleli yazinga lokufuya. Yeah. Hayi kuyacaca mungiqhamuka kuyacaca yabo nje mina ngithi uma ngiqhamuka kucaca ngonxa ukuthi kodwa yini ngiyigaya bese ngibuye ngifake egazini. Okay. Ngixube nemithi bese zenza into mhlambe njengoba uzofuya mfoka Khoza ukubalula ukuthi uzofuya into lena manje efuna abantu abadala ukuthi yiba nezilwane ezithile. Mhlawumbe ungasikhela phezulu njengoba uzofuya iyiphi inhloso yedlozi elikwembethe lifuna ukuthi kwenzeke njani? Lifuna ngibe ngaphezulu ndlelani nje ngibe nakho konke. Okay. Nje uma ngikhuluma ngokuthi ngenza into ayenzeke ngamafuphi ukuthi into ayenzeke manje ngenkani kahle abantu umkhulu bancenga kakhulu nalo ihlozi lincengwa kakhulu liyathanda lokho kuncengwa lokho kunjalo lincengwani kanti akathi vele sigquzule ngenkani manje silande bonke ogandaganda. Manje ake ngibuze lokhu ofisa ukukufuya njengamanje kungabe mhlambe ngeke kube nobungozi ebantwaneni obazalayo? Hayi ngeke. Kanjani? Ngeke ngizokwenza imigomo yakhona. Okay. Kodwa mina mkhulu ake ngikhulume nje iqiniso. Yeah. Abantu angizokubanika ukuthi behambe beyofuya. Okay. Cha kuzobe kuyimina nje ngizenzela into zami. Wena. Ngemina nje ngizenzela izinto zami nje.
ngalokho engikufuyile. Kungabe mhlawumbe mfoka Khoza lokho ozobukufuyile into ebonakalayo ngamehlo enyama, ngabe inyoka noma ngabe yini? Ngake ngayiputshuza le imfihlo yakhona, ngake ngathi uma ngiyithola lento ngayithola sebeyibulele. Ngaze ngathi baye bethi sadawana abanye beqamba amanga. Ngathi mina ningangibizi seniyibulele. Inhloli nje mkhulu ekuba namandla uma unenhloli, inyanga eziningi mkhulu zinenhloli. Ezinye ziyayiveza. Zithi hayi sadawane siweqamba amanga. Kungabe inhloli le mfoka Khoza ayinabo yini umngozi mhlambe kubantu manje abafika kuwena? Ngabe iyakwazi ukukulekelela ekutheni lo msebenzi wokulekelela abantu nayo bese ikwazi ukubamba iqhaza ekutheni kulekelela ukuthi abantu basizakale? Yebo, kahle kahle mina mkhulu ngiyakholelwa ekuthenini umuntu nami ukuba engikhokhelile kodwa akasizakale phela. Ingakho kunzima ukuthola ezinye zezinto zalapha ekhaya. Ake ngiqalekise nje mhlambe njengesigubhu. Kunzima ukuthola ugroup salapha ekhaya ngoba ngisuke kufanele ukuthi ungunika uNkulunkulu wakho wasemhlabeni. Manje imigomo yakhona inzima kakhulu. Usho ukuthini mawuthi uma unika umuntu isigubhu salapha konje kabantu enkanini? Kufanele ukuthi usukumnika uNkulunkulu wasemhlabeni. Mhlawumbe ungachaza ndaba ukuthi usho ukuthini mawuthi uNkulunkulu wasemhlabeni? Ngabe mhlawumbe iyona nto yasuke sezokholelwa kuyona, akusekho okunye azokholelwa kukona? Ngaye inkonzweni zonke ikhona. Kodwa uma esefuna ukukhuluma lapha yakhosombeni lakhe. Uzokhuluma nalesigubhu. Ukukhuluma nalesigubhu. Uyamthwalisa ngamanye amazwi noma? Yazi mkhulu, ngiyalibalekela mina igama lokuthwalisa. Mina mkhulu ngiyaphakamisa. Uyaphakamisa. Ngiphakamisa into oyenzayo. Umuthi wena umashonisa woza sihlale phansi siwuphakamisa. Ubumashonisa. Umuthi unecar wash. Futhi sekunzima kakhulu manje. Izimvu sezibambile. Ezani lezimvu? Zenzani ngoba phela esikweni lethu thini kakhulukazi la KwaZulu. Ngiyabona mhlawumbe mawuya kwezinye indawo. Imvu asiyisebenzisi ukwenza izinto ngoba iyathula. Ayikhali kanti ukukhala kwembuzi iphimbo layo khona into ethile lisuke liyenza. Manje uma wena usuzokwenzela umuntu ngegusha akukona nokumthwalisa. Ukumaphakamisa. Kungabe mhlambe uma uthi ukumaphakamisa ufihla legama elithi ukuthwalisa? Ngiyalisaba ngoba lelo kuthwala angilizwi sisi kahle. Ngiyangibona sengathi umuntu umethi ngiyothwala ngiyathwalisa mhlambe le nto eyithathayo ifika ibulala abantu ekhaya. Uzojabula kanjani abantu befa kwazi ukuthi washaya uDecember nkosami sekuyafiwa. Manje mina ngenza shoma ingakho ngikholelwa kakhulu emvini. Ngoba imvi izovala zonke lezi intuba lezi ezizoqhamuka mhlambe zizobulala. Zonke zivaleke ithule njengoba uthi yathula nje. Ithulisa yonke imimoya. Ithule ukuthi du. Ngikusebenza njalo esigohlweni ngemva. Eyokuqala kodwa ke ukuze sisebenzise imvu yesibili kufanele ungitshele ukuthi wenzani. Ngizokutshela ukuthi hayi wena udinga izimvu ezimbili. Hayi wena udinga imvu eyodwa. Ake ngiqale kusele nje. Uma unecar wash udinga izimvu ezimbili. Uma unebandla udinga izimvu ezimbili. Uma unani une tavern udinga izimvu ezimbili. Une restaurant isalon ilabo mashonisa laba abasemthethweni bakalayini udinga izimvu ezimbili. Umthandazo inyanga udinga izimvu ezimbili. Umthandazi yena usuke efuna ukuthi kwenzekeleni kwala abantu kanjani ngoba usebenza ngesithunya? Hayi mkhulu, isithunya phela siyakhathala, nami ngisebenza ngaso isithunya. Uyazi khehla ingani phela ke sisingene silekelela lapho ke thina ke sesiyabooster. Abantu bona abathandazi besenza ngezithunywa baboostile. Laba beza kithi sizoba booster. Usho kanje nje besebenza ngamanzi mkhulu ngokuthi usephinde futhi wabooster. Ikhanya into ayikhuluma emanzini. Ikhanya into ayenze emanzini. Kodwa isuke ngasakhanyiswa izithunywa zakhe, isuke sikhanyiswa ile moya sokumnikezela nje. Isiyalekelela, isihamba phambili. Guys sasifaka imithi manje omakhomba kwenzeke. Athi phela imithi emkhulu inamagama. Sithatha thina igama lomuthi. Sibone ukuthi shuthi lo muthi mangawuxuba nomunye kanje kuzophuma into ethile bese siyenza ke leyo nto.
Kodwa umngozi phela bukhona uma kuwukuthi umuntu nje ofana nami. Yabona mina. Mina ayikho into engiziqhenya ngayo njengokuthi mina ngiclean. Yebo. Ngokwethongo nangokwezithunywa ezikumina. Yebo. Hayi lapho ke mfoka khoza, hayi lapho ngiyagaranta ke lapho. Mina hayi. Manje uma kuwukuthi mina ngisho inyanga mangifuna nginikeze umuthi. Iyakwazi inyanga ukuthi mayinginikeza umuthi ngubone lo muthi wakho ukuthi hayi ngeke ukusiza. Awungifanele mina. Yeah. Manje kumuntu ke ofana nami onesithunywa lesi esifana nesami esifuna izinto eziningi. Uyakwazi ukuthi uma sefikile ifuna yena lento ukuthi ufuna ukubooster bese wena uyamkhuza noma wena uyaqhubeka umnike ngoba phela nawe ufuna ukuthi ashiye inkomo la. Kunezinto omkhulu engizozenza kuyena. Ezinga imithi nje emihle engaxutshiwe ngiqale ngimuthi ngayo. Ngimuthi ngayo. Kuzohamba kuhambe ngiliphoqeke. Ngisiphoqe lesi sithunywa sakhe. Uthi manje siphakame manje na asiphakame ngalendlela yena bengayilindele sengiyasiphoqa ke manje kodwa ngizoqale ngimuthi kancane baningi ke ngeke ngibaqale kanjalo ebese jazi mkhulu ngeke mina ngibona nje khona into okufanele uyithintele yona vela ikheke yenyeke phathi imvu mhlawumbe mfoka khona sesizwa ngasemaphethelweni lo muntu okade umphakamisa one business noma ngabe yipi inhlobo yebusiness noma ngabe yipi uma ke manje sekufika isikhathi sokuthi ahambe emhlabeni 1 ngeke lento manje igcine ishiya usize ekhaya ngoba umnikazi wayo nowayeyenzile akasekho khehla yabona njoba ngakalekisa ngangisho lo nto mina ngisemncane angiyeke ngathanda ukuthi umuntu ube ulokho uhamba wedwa uza kumina awufike nomndeni wakho awufike nomndeni ngoba ingane phela iyovelisha izontshela nithi ubaba uhambile awubaba kuhambile hey manje le hanto lapha ekhaya noma kufika umama wakwakhe noma kufika ubaba wakwakhe uthi kufika ubani kodwa ngingafiki ke kuleso sigaba leso lapha engake ngabona kwenzeka into khona omunye ubhuti nje osemdala nje naye unomuzi wakhe kodwa uyazi ukuthi ubaba uhamba kumina ubaba wakhe wangitshela ukuthi ube ubaba phela osesibhedlela ngahamba nje ngombona esibhedlela kwahamba isikhathi futhi wasinda lo baba ngase ngimtshela ngathi hayi khona undodana wakho uma uhamba ngibona yini ukuzwana kwabo ngibona ukuzwana kwabo abanye emkhulu bengaba nenkingi uthotha bezwana kodwa nje uma umuntu esefika nomndeni wakhe ngiyamtshela futhi umuntu ngithi mina lento engizokunika yona ngisho ungasekho beyithathe beyibuyise kumina ake ngibuze mfoka khoza umbuzo ngiyacela ukuthi lo mbuzo uphendule ngokwethembeka hayi ngizokwenza njalo ngiyacela ukuthi uma uphendule lo mbuzo uphendule ngokwethembeka kunjalo ke kungabe lezi zinto lezi ophakamisa ngazo abantu yebo mkhulu nezilwane mhlambe ozigayayo unikeza abantu ungajabula yini uma ngakhona umuntu onikeza ingane yakho awu phela mkhulu imizama na impilo yazi impilo omkhulu wena uyibona ubukhuni bempilo kuwena ubona ukuthi nyawazama amanzi lutho ngiyabona uthandazo uyanikela uyemanzini uyahlamba ubukhuni bempilo nami nyobe ngingekho ubukhunini bayo bempilo nami njengoba nje bakhona nje bonke abantu ekhaya ubukhuni bempilo ebekade ngibhekene naye abantu abayazi abakwazi ubunzima engibhekene nabo mina nomzima bami mina engibhekene nabo yena nomzima bakhe ethi mina ngiyothandaza akaqhubeke ethandaza kodwa umethi no mina sengiyahamba manje wayakumlaleka ngake ngakutshela ngogogo bathini nganomzima kwakunzima ngathi mina hayi nayi indoda engangisiza ngamcinga ngaze ngamthola salwa ngakhuluma ngami nogogo bathini ngiqala ukufika la ngutshela ukuthi kwakwenzeka imanga mkhulu engingazazi nami ngoba ngitshela ukuthi khona enye intombi nje ngiyibangile nje yabo ngiyibangile nje kwagcina mina ezinye izinto engangibhekene nazo ke ngangiyibona ukuthi nginqoba nje kalula amanzi amancane ngangifika ngiweqa ngamafuphi nomfoka khoza ungathini nje kubantu ngemkhuba le esigelayo mkhulu ubunzima bomuntu kuthiwa indoda yophiliswa zinqumo zayo yawo yathi indoda nendoda yophiliswa zinqumo zayo hayi kunjalo la emhlabeni nje kunjalo nje mawubheka mhlambe kubantu abaningi abaphumelele
kungabe ngempela iningi labo liphumelele ngethongo noma liphumelele ngemkhuba imkhuba omunye umuntu uzobuza ukuthi ukushiso yini lokho ngikushiso indlela nami engibuka ngayo izinto ngike ngibuke mina mkhulu uthothi ngiyahamba nomuntu owaziwayo odumile ngiyogquma yeah mhlambe kwenye wathi inyanga ize lapha Yeah. mhlambe ngiyogquma kwenye indawo ngimona nangu sibantwana uya phela lo nyothi ngiyabona nangu sibantwana hawu le ndoda lena hawu khona ngangike ngaxabana naye kulezo nsuku ngihamba yena futhi ugogo bathini xabana ndoda vele ngidonsela isibhamu vele ngithi hayi dubula ngisihamba ngepholo elalimhlophe Yeah. sixabana la ingwelezane ngivele ngiphansi sesisusene ngivele ngehle ngithi hayi shaya sangwelinye ilanga ngathi ngiyagogo bathini nami ngiyokwenza insebenze ethi ngiyamfica Yena lo. sesiyaxoxa ngithi wala ufuna ukungidubula wena ngenkulumo ngihambisa la sendoda mina usivumile isalukazi sendoda lesi ngisivumile isalukazi sendoda kwasake sangisiza Wavula kuvaliwe emzini kunjengalo baba lona ngiyacabanga ukuthi ukhuzani wayecula ngaye ethi ivunywe umkhulu umthetho kwela sempangeni hayi ngangaya kuyena bayamazi washona Yeah. siwashona wayela emadlankala ngangaya kuyena naye khona nje wakungixakile mina abantu umkhulu ngiyophumela nje obala ngangaya khona kwakungixakile ngathi ngithi ngahamba ngakuyena ngabona ukuthi ayi lapho ke ngangwina kakhulu eHollywood ke kusekhona yena hey madoda ngingawujwayela uHollywood kwafika into nje ethi awufaki iapp eHollywood o 2.5 o 3000 ngaze ngahamba ngaya khona ke bekushaya isigubhu ke lapho kwamkhulu ngizobonga ivele iqhubeka inhlahli yephambili ushiyo kushiyayo wahlula ke kodwa nje yabo eHollywood ngangayibheki ngisahamba kuyena yasakhona hayi mina mkhulu abantu ngiyobavuma ngisaphila ngoba nami ngifuna abantu bengivume ngisaphila kunjalo mfoka Khoza kunjalo mkhulu mfoka Khoza asiphethe mina wethu Nkosi yami asiphethe mfoka Khoza abantu bangakuthinta uma kuwukuthi khona izinto abafisa ukuzilandelela kule nkulumo le oyikhulumayo noma bangakuthinta futhi nango WhatsApp yebo inamba yami nje iya WhatsApp anginayo Nkosi yami imali into efaka imali ngosuku abantu ayikho vele leyo nto ne-economics njengoba siwothisha nje iyakuphika lokho ke yathi ngangingachaza ukuthi nguthisha kodwa abantu abazi ukuthi ngifundisa ini so manje ayinayo ayivumi ukuthi khona imali ongayenza imiliyoni ongalenza ngosuku hayi ayivumi anginayo imali esheshayo engena endlini ebheke yenza into ngithi mkhulu umuntu ufana nebhodwe uma uzopheka ngalo uyaluwasha ngithi ke mina uma mhlambe uyasebenza ufuna ukubeka imali yokuqala ibhizinisi iyahamba yalapha kusho ukuthi khona into engcolile geza qala uyilungise wena uthi ubeka imali yokuqala into ethile imimoya lemibe ekuhaqayo isisukile uyaqala usuyibhodwe ke manje ke elihle usuyopheka ukudla kufuthwe inguna phakade ngamafuphi awukwazi ukulekelela umuntu ongenalo ibhizinisi akabe nento oqala bese umlekelela ukuthi iphakame leyo ngiqala lapha mkhulu uyafesa woza kimi phatha u5 rand ngifuna ukubeka imali mkhulu ngiqala into ethile shuthi nekhona okungenayo kuwe siyaqala siyaqhubeka hayi mkhulu cha mina ngingangawe ngempela khona okungaka ngani nginanomuthi nje ngawukhanda lapha na uphatha payslip uphatha bank statement bese siyicuce sihambe sokugeza kuze zonke lezi zinto ngilwa ngayo yonke indlela mina mkhulu kodwa manje usebenzisa imithi imithi nje imvelo ube namathambo manje ngifaka ovuka ukuze lento izovuka kuwe iphikise zonke izimo ezimbi kwasho umunye wajabona mkhulu ngabe sengibuye eTruckini manje ngabe sengidutshulwe ngabe sekungibhedele ngendlela wathi nje kungisizile ukuza kuwena mbuke lempunga yesinto asingawageqa amagula ngoba semuki nangu umkhulu Khoza phumela obala uyasichazela uyasifundisa ngokuphoqa izinto uyasifundisa ngezilwane ngayo yonke inhlobo uyasichazela ukuthi ezilwaneni bakhona abafunayo ezinye futhi ziwumoya zigayiwe zigayiwe ezinye
ziwumoya nje omubi wokuganga abantu. Nanokuthi sabantu emhlabeni asifani. Iyona into engiyifundile le ngiyimpunga yesintu ngoba abantu abafana namfoka Khoza bengingababizi. Kunjalo. Uyabona kodwa abantu belo beqhubeka bengishayela uthola babuka kwamanye ama channel bathi nama ke ngibalethele abantu abagaya izilwana abantu abagila imikhuba kwaqala mina kwabe sekuvula yena ngabe sengibavulela ngiyinkosi yabo kahle kahle wabe seke manje sekuvula wena kumele bevume futhi bavume umuntu nomuntu igazi lakhe ilona elimtshela ukuthi usizo kufuna lifune kuba kunjalo ngoba njengoba sembethe nje nami kwakwafika ikhehla elakula ngitshela ngamadoda amafishane kwasho manje mina ngizwathi naleyo nto amakhehla ngembethe kakhulu lawa komaluma namandla lawa wakithi wona lawa ethanda imikhuba kakhulu yabona manje angihambisani naleyo mkhuba yawo kunjalo mina ke mkhulu mina mkhulu ngiyinkinga nje hayi nguso science manje nomfoka Khoza awunako ukuthi uma befika bekunikeza into ezimkhuba mhlawumbe ube nokwesaba ukuthi lezi zinto lezi kusasa nje obekuheha zokuvimba phambili bake bangiheha ngeinyoka ngathi inyoka vele ngiyayisaba ingcono misifile ngaphuma lapha einyokeni ngithi ngizoba nenyoka ninikeza abantu inyoka ngaphuma nje lapho ngathi yabo ngathi nami ngiyalizwa phela ihlozi yami ngilitshele ngithi hayi lokhu cha nami ngeke ngilungise igubhu igubhu ke kumina ka kulungile buko lompunga yesintu asuthathe lo mfanekiso oqoshe esudlulisele kwabanye abantu ngoba nakubona uzoba usizo olukhulu bese siqhubeke sisubscribe ku channel lethu enkulu Impunga Yesintu TV bese sithi nje impunga